Sihamba nohlabisa, siyaya wokethweni. Sihamba nohlabisa, siyaya wokethweni. Thina sihamba nohlabisa, siyaya wokethweni. Asole sihamba nosobakhethu, siyaya wokethweni. Thina siphethe uhlabisa, sihamba nohlabisa. Thina sihamba nohlabisa, sihamba nohlabisa. Thina siphethe babungoshe, thina siphethe babungoshe. Thina sihamba ne-IFP, siyaya wokethweni. Sihamba nohlabisa, hamba nohlabisa. Sihamba nohlabisa, hamba nohlabisa. Thina siyaya, siyaya wokethweni. Thina siyaya, siyaya wokethweni. Thina sihamba nohlabisa, sihamba nohlabisa. Uyamazi sobakhethu. Kodwa kunye ungidisappointile lo comrade. Hayi, ocomrade abayibiza imhlangano yamaziko. Comrade chairpersons and secretaries. Noma ngabe ungowentsha, ungowe-main committee noma ungowani. Hayi musu ukuphatha isagila ugade ukuthi singi senzani. Kodwa wena ungenzi lutho la ukhona. Ufika nje ukubiza umhlangano. Sikubonile phela ngoba sihamba la besihamba khona nje silungise inkinga. Kwenye indawo sihlala kakaza address amalungu eziko lokakhethwa ngalolu asuke khethwa. Uhlale kodwa available masibiza umhlangano angithi lo mhlangano nje siwubizile. Thina siwubiza ngokulawulwa iconstitution lo mhlangano. Thina simbizile ukhona. Kodwa emuva yena lokho besikukhuluma la ngeke abuyele emuva unikeza ini umbike kumalungu. Kufike kube into yakhe. They hardly meet. Kanti umhlangano phela uthi umthetho hlanganani every month. Emva kwalokho nihlangane namalungu eqembu ngithi. Bese nihambisa umbiko kunobhala umshazi. Nathi kuthiwa fanele masihlangene sihambise umbiko kuphi kwi-district Mahlo. But we are very disappointed wo comrade, very disappointed. And no comrade akebe buyele emuva beyokhanda iculture yani yokuhlangana. Imibhinqo yo Facebook nama WhatsApp status ayiphele manje. Uyazi ube ngiyakwazi ukubhinqa. Ngabe ngibhinqa mina umuntu ma kade ebona lento engiyibhalile edla vela kuyeke ukudla. Kube ngiyathanda ukubhinqa. Kodwa mina ngikholela umuntu into ekumtsheleni yona. Ukuthi hayi comrade iyeke lento le. Ayikho right izolimaza iqembu. Angithi ngikusho lokho mina kahle. Mina sengike ngaba imeya. Ngimeya manje. Lento engikhuluma manje ukuthi iqembu alibe munye. Abantu abayiphathe kanje ngenzela ukuthi kungagcini ngami kuba imeya. Angithi ngiyangizwa comrade. Ngenzela ukuthi ngomhla ka4 inkatha iwine iphinde iqoke omunye umeya. Uma kodwa ocomrade bengeza ukusilalela nani boyihlala nizovumela abantu bangene emazikweni enu bahambe benixova ikakhulukazi abanye bama officials kamasipala bagadeni futhi ngoba usuku mabeqala besiphushela emakhoneni mabele besiphushela nje emakhoneni sogcina sisho thina ukuthi kahle kahle inkinga yini sitshele nina njengoyihlala kodwa sisathula nje kwamanje ngoba sazi ukuthi bakwenza amaphutha nje amaphutha ayenzeka phela kunoma ubani. So all I'm asking you comrades, thathani indawo yenu njengoyihlalo nonobhala, thathani indawo yenu njengama candidates. Thina sonke fanele sinisupport. Hayi kodwa ukuthi size sizonixova. Mina nje mhla wangibona ngakini ngizoxova. Angothi mangikhuluma la usho. Uthi kodwa ngakubona nami lapha ewadini ba. So all I'm asking you comrades, asidluleni manje udabeni luka 27 June. Sibheke ukhetho manje eyinsukwini ezu80 ezizayo. 80 days or 79 days.
ikhundla ezu71 zizobe zivacants lapha eMhlathuze municipality. Kukithi njengenkatha ukuthi sikhethe ingaki. Sasho ukuthi ngokwesifiso sethu sikhetha ezu37. Ngoba ikhundla ezu37 zizokwenza ukuthi inkatha iphathe umasipala iwuphathe yodwa. Ingabambisani namuntu. Yodwa nje. Ukuphatha ngokubambisana nomunye umuntu. Kusuke kuyikho ukuphatha. Kodwa ukuphatha okusebenza ubanjwe ngentambo ngoba kuneyinqumo ongakwazi ukuyithatha mabe nyakazisa intambo nje beyithi. Nawe uyasabela. Bese usondele zingathatheki ngesikhathi. Siyaku-appreciate ukuthi siphethe ngecoalition kodwa sizoku-appreciate kakhulu ukuthi iqembu lenkatha nge4 November liphathe lodwa. Ngoba ezinto zizokwenzeka faster than izinto ezenzeka ngayo njengamanje. Lakho ke kukithi angifuni nje mase sihluleke ukuthatha umasipala siqale sisole i-individuals. I'm